Zola Ngesarelo 85. Bonile emuseni bako Nasemuseni
Amen. Isihloko salenkonzo sithi umvuzo wenkanuko yenyama ukulahlwa ezulwini. Umvuzo wenkanuko yenyama ukulahlwa ezulwini. AbaseKorinte bokuqala isahluko 6 verse 9 to 10. Kanti anazi yini ukuthi ababi abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Ningayengeki ngokuba isifebe, abakhonza izithombe, iziphingi, abahlobongayo, abaphangi, abalalanayo benobulili obufanayo, izidalwa, abathuka inhlamba, abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Amen. Incwadi kaJeremiya 17 verse 5 to 8. Usho kanje uJehova uthi uqale kusiwe umuntu othembele kubantu, owenza izikhwepha zakhe zibe isihlangu sakhe, nonhliziyo yakhe isukile kuJehova, akayi kubona okuhle noma kuzakuye. Ubusisiwe umuntu othembele kuJehova, nothemba lakhe likuJehova. Uyafana nesihlahla esitshalwe ngasemanzini, esimpande zaso sisezinabisele ngasemfuleni. Amen. Amahubo 146 verse 3 to 4. Ningathembeli ezikhulwini nasemadodaneni abantu, ningeke nathola lutho kubo. Umoya wakhe uyaphuma, yena abuyele emhlabathini wakhe. Ngalolu suku amacebo akhe ayaphela. Amen. Lezi zincwadi noma bengizazi, kodwa ngisicafune kwinkulumo yenkosazana ku-TikTok engibone kubhalwe ukuthi ingu-Audrey. Lokhu kukhuluma ibikususela enkulumeni kaPapa we-Roman Catholic Church, oseshaye umthetho wokuthi amaKatholika asengazishadisa isitabane. Le ntombazana ithi kunomehluko phakathi kwamaKatholika namaProtestant. AmaProtestant aphuma kumaKatholika ngoba amaKatholika alibandla noma inkolo yawo engahambisani neBhayibheli. AmaProtestant engakusho lokho ngomlomo, kodwa ngezenzo akunjalo. NamaProtestant akahambisani nezimfundiso zeBhayibheli. Iyaqhubeka le nkosazana engumKristu ithi kumele uzifundele wena iBhayibheli, ube nobudlelwane noJesu, ngoba kuza isikhathi lapho okungekho lutho ozokuthola kumfundisi wakho. Umuntu ongumKristu ngowamukela uJesu njengomsindisi wakhe, nowamukela izwi likaNkulunkulu, hayi izwi lomuntu.
Iyaqhubeka le nkosazana ithi iBhayibheli libeka ngokusobala ukuthi uNkulunkulu akashintshi. Akakushintshi okushilo. Malaki 3:6. uNkulunkulu akawushintshi umthetho wakhe ukuze uhambelane nosiko lwakho. iBhayibheli lithi uNkulunkulu akashintshi izolo, namuhla nangesikhathi esizayo. Uyinto eyodwa. Amen. Ngivumelana nakho konke lokhu okusho yile nkosazana. Kodwa akusilo iqiniso ukuthi ama-Protestant ahamba ngokomthetho weBhayibheli. Ukuba bekunjalo, ngaba ama-Protestant ayagcina isabatha, akayidli ingulube, akangeni endlini yesonto efake izicathulo, akawaphucula amakhanda awo, nokuningi akwenzayo okuphambene nezwi likaNkulunkulu njengoba libhaliwe eBhayibhelini. Amen. Kusho yona le nkosazana ukuthi uNkulunkulu akashintshi. Okusho izolo usasho khona nanamuhla nakusasa. uNkulunkulu akahambi ngokwamasiko ethu. Manje uma kunjalo, pho ama-Protestants akahambi ngani ngokwezimiso zikaJehova njengoba kusho umthetho kaMose oqiniswe nguYeshua. kuMathewu 5:17-18 uYeshua uthi umthetho kaJehova umi ngunaphakade, njengoba nale nkosazana ikufakaza lokho. Kodwa ama-Protestants akakwenzi lokho. Akakwenzi lokho kushunyayelwa yile nkosazana. Nawo bokuningi enza khona lokho okwenziwa ngamaKhatholika. Ngethemba yona isibonile ukuthi kukhona iphutha nakuwo ama-Protestants. Kodwa ngiyajabula ukuthi nasenkolweni yobuKristu sekukhona ababonayo ukuthi ukukholwa akugcini ngokubabaza uYeshua, ngokuthi uyinkosi nomsindisi. Kodwa okukhulu kunakho konke ukuba ugcine umthetho kaNkulunkulu. kuMathewu 7:21-23 uYeshua uthi noma ungahlale umbabazo uthi uyinkosi, wena wenza izimangaliso egameni lakhe. Kodwa uma ungahambi ngokwezimiso zikaNkulunkulu, okusho ukugcina umthetho kaJehova owawuletha kithi ngoMose, uyothi uma ufika ezulwini uYeshua axoshe athi suka kimi menze ububi angikwazi. Angizokuyikhuluma-ke le ndaba kaPhapha ngoba kunobufakazi obubhalwe phansi ukuthi inkolo yobuKristu ngaleso sikhathi okwakuyi-Roman Catholic Church yayichitha ngamaKristu inkolo kaMose okuyinkolo kaJehova. Kumele ukuthi abantu abamnyama abafuna ukuhlala enkolweni kaJehova njengale nkosazana u-Odre baziqhelenanise nemfundiso ethi umthetho kaJehova uyashintsha ngomuntu njengoba kwenza uPhapha. Ngijwayele ukuchaza ukuthi abaprofethi bagcina abantwana bakwa-Israyeli ukuba khona emhlabeni. Eqedeni kwenkolo kaMose ngamaRoma nabaprofethi baphela emhlabeni. Kodwa ebandleni lamaNazaretha u-Isaiah Shembe kula kube kuye
owayengumprofethi kaJehova wayevuselela yonke imithetho kaNkulunkulu. Kubalulekile ukwazi ukuthi yini umprofethi. Ngokwedictionary yeBhayibheli, umprofethi ngumuntu onomyalezo kaJehova. He is the messenger of God. Umyalezo kaJehova akuyikho ukugula noma kungenzeka ukuthi uJehova akuvezele ngesimo sokuzokwenzeka. Kodwa abaprofethi babengathunyelwe emhlabeni uzoboniswa noma uzogula okuzokwenzeka. Kodwa babethunyelwe uzovuselela umthetho kaJehova. Yilowo umsebenzi wabaprofethi. Noma ungaqala ko-Isaya, ko-Jeremiya, kobani, abaprofethi bavuselela umthetho kaJehova njengoba wawuletha emhlabeni ngoMose. Ngisho ungafunda iBhayibheli, kulo uyofunda ngamazwi kaJehova alethwa kithi ngabaprofethi ukuvuselela umthetho kaJehova wawuletha kithi ngenceku yakhe uMose. Laba abathi bangabaprofethi kodwa bengazilutho ngomthetho kaNkulunkulu bangababonayo njengezangoma, bangamasiyezi. Nesangoma siyagula, sisho ukuthi kuzokwenzeka. Kodwa asiyeni umprofethi. Kodwa okukhulu ukuthi labo pastor abazibiza ngabaprofethi, iningi labo bengabaprofethi bamanga. uJehova akasoze athuma umuntu kubantu ozofike afundise okuphambene nomthetho kaJehova. Isibonelo, uJehova engamthuma kanjani umuntu ogunde ikhanda ongaligcini iSabatha odla ingulube ukuthi akafundise ngomthetho kaJehova? Uzofundisa ngamuphi umthetho kaJehova? Uma uNkulunkulu ekuthuma uqala ngokufundisa wena ngomthetho kaJehova. Lokho ngikusho from experience ngoba kwafika ingilosi lethu. Nathi sasinezinto eziningi esasingasizenza eziphambene nomthetho kaNkulunkulu. Yaqala ngokufundisa thina. Ngoba sasingeke sihambe sithi sithunywe uNkulunkulu. Kodwa sifundisa abantu ukuthi abahlabela amadlozi, ababhuli. Yize kubhalwe phansi ukuthi umuntu olandela uJehova engawahlabela amadlozi. Sasiwahlabela kodwa yaqala yafundisa thina. Ngakho-ke ayiwazi uNkulunkulu ukuthi ungathi ungawugcinile umthetho wakhe, obviously ukubona noma yimuphi umuntu bese uthi uthunywe uNkulunkulu. Ngoba lo muntu omthume kuyo uzothi uma uthunywe uNkulunkulu pho ukwenza kanjani lokho? Awukwazi. Into engijabulise kakhulu ukuthola ukuthi nasenkolweni yobuKristu sebekhona abaprofethi bakaJehova. Abaprofethi abakhuluma ngqo noNkulunkulu, abathume ukuba bavuselele umthetho wakhe. Bengiqala enkolweni yobuKristu ukuthola umuntu oprofetha ngendlela yabo bonke abaprofethi bakwa-Israyeli okwakungabaprofethi bakaJehova. Le inkosazana yase-USA uCelestia, konke ukushumayela kwayo kuyabonisa ukuthi uvela kuJehova, ngoba ivusa umthetho kaJehova. AmaKristu amaningi ngokufundiswa yiRoman Catholic Church ebese bewuchithile. Ngifunde kakhulu ngalentombazana ngoba
ku-YouTube. Ebusuku nje angizange ngalala ngafunda ngazo zonke izinto ey'khulumayo. Kwangicacela ukuthi lo umuntu wokuqala empilweni yami ongumKristu engimuzwe ekhuluma into ekhulunywa uJehova. Uma wonke amaKristu engalandela izimfundiso zalo mprofethi, nabo bayobona umbuso wezulu. Izintshumayelo zikaCelestial zikude uzosithola kuGoogle. Le nkosazana ayigxile kuphela kwisambulo ngokuzokwenzeka. Simkhonze kanjani? Njengoba kwakwenza abaprofeti bakaJehova. Angaze ngizwe umKristu efundisa njengoba kwakufundisa abaprofeti kwi-Old Testament. Bengicala nje inkosazana. Engicabanga ukuthi nale nkosazana ebikhulume u-Audrey isifunde kakhulu ngezimfundiso zale nkosazana uCelestial. Le nkosazana iyashumayela, ibuye iqondise ngezono njengoba zibhaliwe eBhayibhelini. Ayigcini ngokuveza izehlakalo ezizayo njengoba ivezelwa nguSomandla, kodwa ibala izono zawo wonke amazwe, kuhlanganisa neSouth Africa. Ngoba ngisabeke bafunda ngale nkosazana ngiyafundisa. Abaningi abazi lutho. Yonke into eyikhulumayo iyachaza ukuthi uNkulunkulu ufike nini, kanjani kuyo, nokuthi uma efika kuyo utheni. Ingilosi yasifundisa ukuthi noma ungeke ukwazi ukwahlukanisa umoya ongcwele nomoya omubi ngokwesimo, kodwa izimfundiso ziyasho ukuthi lo ngumoya omubi, lo ngumoya ongcwele. Umoya omubi wehlukanisa kumoya ongcwele kuphela nezimfundiso, hayi ngesimo. Ngoba noSathane ngaqhamuka ingilosi, kodwa uSathane ngeke egcinisa abantu. uSathane ngeke ufundise ukuthi ungayidli ingulube. Uyofundiswa ingilosi lokho. Uyofundiswa umprofeti kaJehova lokho. uSathane akasoze athi gcina umthetho kaNkulunkulu. Umthetho kaNkulunkulu ke munye, yilowo uJehova owawuletha emhlabeni ngenceku yakhe uMose. Sengithole ukuthi sekunamakristu ayigxekayo le nkosazana, athi ingumprofeti wamanga, ayithunyiwe nguNkulunkulu. Kusho amakristu bathi akufanele ukuthi idalule izono zabantu, lokho kuphambene nomthetho kaNkulunkulu, futhi akufanele ikhulume ngesono, ngoba ngokubethelwa kaYeshua esiphambanweni zathethelwa zonke izinto zethu. Ngakho-ke akufanele ukhulume ngesono, ngoba asenasono thina. Akufanele ukhulume ngokuthi abantu bayaphila, akufanele ukhulume ngokuthi abantu bayabulala, akufanele ukuthi ukhulume ngokuthi abantu benza zonke lezi zinto ezenziwa lapha, bayadlwengula. Ngoba noma umuntu engadlwengula, noma engaphinga, noma engabulawa, kodwa senasono ngoba sathethelelwa. Asho njalo amakristu uma ngabe ehlasela lentombazana. Kodwa kwabaseKorinte bokuqala isahluko 6 verse 9 to 10, umpostoli Paul wabala izono esiyolahlwa ngazo uma sizenza. Njengoba kade ngiyibala nje engicale ngazo. uPaul washumayela uYeshua esewabethelwe esiphambanweni. Ngokwalamakristu kwangafanele uPaul akhulume ngesono, ngoba ngokubethelwa kaYeshua esiphambanweni thina asenasono.
Kodwa bonke abapostoli babekhuluma ngokulahlwa ngenxa yezono zethu. Abapostoli bavela uYeshua engasekho emhlabeni. Noma yimuphi umuntu oyaziyo indaba kaJehova kuyamcacela ukuthi okukhulunywa nguCelestial kusuke kuvela kuNkulunkulu. Yena ungumlomo waphezulu. uDavid kwakungumprofeti kaNkulunkulu futhi eyinkosi enkulu. Wenza isono esibi, wakhankela umkamuntu, wagcina ngokubulala indoda yakhe, wabe semthatha lo mfazi ebeza umkakhe. uNkulunkulu wathuma umprofeti ukuba ezotshela inkosi uDavid ngesono esenzile. Manje le nkosazana izoyeka kanjani ukukhuluma ekuthunywe nguNkulunkulu? Ngoba kusobala ukuthi nayo ingumprofeti kaJehova. Izokuyeka kanjani? Akusafanele manje isho ukuthi lo unesono esithize, lo unesono esithize, ngoba ithunywa nguNkulunkulu. Noma ungathunywanga nje uNkulunkulu, uma uwumfundisi ubona umuntu enza isono, akufanele ukuthi umtshele ukuthi isono lesosenzayo. Okokuqala, lo mprofeti ukhuluma ngezono zocansi, njengoba kade kufakaza le nkosazana ebisola le nkulumo kaPope weRoman Catholic Church ngokuvuna isidakama. Le ntshumayelo yanamuhla ngizoyigxilisa kulezi zimfundiso zikaCelestial noma ngizosifinqa ukuze sonke sibone ukuthi ngithi ungumprofeti kaJehova ngani. kuMathewu 5 verse 7 to 8 uYeshua uthi, nizwile kwathiwa ungaphindi, kepha mina ngithi kini, yilowo nalowo obuka owesifazane amkhanukele usephindile naye enhliziyweni yakhe. Amen. Uthi-ke uCelestial, inkosi yangivusa ebusuku ngilele, yakhuluma ngabantu abahlobongayo, yathi angitshele abantu ukuthi uma bejwayele ukulalela izinjumayelo zami ngokuhlobonga, abaziyeke ngokushesha lezo zono. Ukuhlobonga-ke kusho ukuhlangana ngokocansi ningashadile. Uma uhlangana nje nomuntu ngokocansi ungashadile, noma abe uyindoda noma umuntu wesifazane, uyahlobonga. Fornication. Bonke abantu abahlobongayo abazifele, abantu abazishintsha ubulili, uthi-ke uJehova ngokwenza lezo zinto kumele wazi ukuthi wenza isono, usebenzisa kabi umusa kaJehova, uhlukumeza isihe sikaNkulunkulu. Usho le nkosazana. iBhayibheli lithi uma namuhla uzwa izwi likaJehova bese ningenzi njengokuyalwa liBhayibheli, nenza lukhuni izinhliziyo zenu. Senza izinhliziyo zethu lukhuni njengabantwana bakwa-Israyeli abangamlalelanga uJehova, yize belibonile uthando namandla kaJehova ebakhipha kuFaro. Abantwana bakwa-Israyeli bambona uJehova elwa noFaro ukuze abakhulule, kodwa baba njengethambo bamhlubuka uJehova. Hayi ukuthi le nto ikhulunywa ngikhuluma ngithena yonke le ntshumayelo ngikaCelestial, hayi ukuthi kukhuluma mina. Bamuzwa uJehova ekhuluma noMose, kodwa bathi uyini uMose, uyini umprofeti. Kuyinto ebulalayo ukuzikhohlisa ngoNkulunkulu, ukukhula emfundisweni yenkolo etshela ukuthi uNkulunkulu
kusukela engxenyeni yokuqala yeBhayibheli okule Testament elidala kwathi sekusengxenyeni yesibili okuyiTestament elisha uNkulunkulu wanikela namandla akhe komunye umuntu okunguyeshua. Ngakho-ke uYeshua usengomunye uNkulunkulu. Angazi abantu bayeza ukuthi into ithi akulona iqiniso ukuthi uNkulunkulu owayekhuluma kwi-Old Testament kwathi mase fika kwenye Testament kwasekuba khona amandla manje sowanikeza uYeshua ukuthi kube uyena omunye uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu akashintshi. uYeshua uthunywa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akashintshi. Ayikho into uNkulunkulu oyishoyo bese iyihoxisa noma bese ibeka ngenyindlela. Uma ethi uNkulunkulu ungaphili nabantwana bakwa-Israyeli wathi ungaphingi, nabakwa-New Testament wathi ungaphingi, nathi wathi ungaphingi, nabasazozalwa uyolokhu ethena ungaphili. Uyaqhubeka lo mprofeti uthi kodwa uJehova uthi nginguye izolo nanamuhla laphakade. Mina Jehova angiguquki. Yilokhu uJehova akushoyo ngaye. Ayikho imfundiso kaNkulunkulu eTestamenteni elisha esishintshile kwelidala. Ukhuluma umKristu. Yikho ngithi lo mKristu abaprofeti basemandulo bavulele kuye. Amen. Ngoba akakho umprofeti umuntu ongumKristu ongakhuluma lokho. Kodwa lo uthi ayikho imfundiso yeTestamenti elisha ehlukile kwiTestamenti elidala. Kodwa emfundisweni yase-Amerika bathi cha akusenjalo. Ngisho liqale ngentombazana ungase-USA. Isono sisanda kuba into enyamalele engathi asisekho ngoba bengasakhuluma ngaso. Futhi awusakwazi ukuzwa ngaso. Ngoba abantu bafuna ukuzwa ngokwenza okubi. Njengoba bemsola nje uSelestial ukuthi ukhulumelane ngesono. Abantu abathanda ukutshelwa ukuthi uNkulunkulu akuyena usanda othanda imlingo. Abathanda ukutshelwa ukuthi uNkulunkulu ungumuntu ophelele njengabo. Ukuthi uNkulunkulu ungumuntu onemizwa njengabo. Njengoba nabo bengathandi ukushawa indiva kwabakushoyo, bengathandi ukusetshenziswa, bengathandi ukuthathelwa indawo, bengathandi ukuthukwa, bengathandi ukucasulwa, abathandi ukuzwa ukuthi lezi zinto abangazithandi noNkulunkulu akazithandi. Angazi uma niyayizwa le ntombazana ukuthi noNkulunkulu unemizwa. Uma uthi uNkulunkulu ungayenzi into ethize, njengoba nawe uma uthi enganeni yakho ingayenzi into ethize uphatheka kabi uma iqhubeka nokuyenza, noNkulunkulu uphatheka kabi uma ethi ungayenzi into ethize usuqhubeka uyenza. uNkulunkulu kufanele ahlonishwe futhi athobekelwe ngaphezulu kwanoma ngubani phakathi. uNkulunkulu uthi tshela lesi sihlobonge esiza lapha sibuke wonke amavidiyo kusukela ekuqaleni. Asibuke lapho uNkulunkulu ekhuluma ngokuhlobonga ukuthi kumhlukumeza kangakanani uNkulunkulu ukusebenzisa ithempeli lakho ukufeza izinhlaneko zakho. uNkulunkulu uthena kuwe usupholiwe. Uma usupholiwe wena umzimba wakho usuyithempeli.
Manje uma uNkulunkulu ebona wena usebenzisa ithempeli lakho ngokunukubeza umzimba wakho, uphatheka kabi, kusho le nto nkosazana. Ubeke izwi kaNkulunkulu emva kwakho, ucwile emanyaleni emvelo yakho. Noma ngabe ukubuka ucansi okuyikhona okuthiwa ikhona pornography, noma ukukhanukela abesifazane, noma abesilisa, noma ukuzithokozisa wena ngokocansi okuthiwa i-masturbation, noma ukushaya indlwabu, noma ufihla ukusebenzisa ama-toys. Le nkulumo ekhulunywa le nkosazana ayikhulunywa emathempelini, ayikhulumi. Kodwa ngoba ithunywe uNkulunkulu uyayikhuluma. Abantu abafundisa ukuthi kuyisinengiso kangakanani uNkulunkulu ukubuka i-pornography. Ungayibuki nabantwana bami, ngiyazi ukuthi lezi zinto igcwele ko-Facebook. Noma ngabe ngezezilwane, noma ngabe abantu abangagqokile noma benze ucansi, uma ungumntwana kaNkulunkulu ubona lento vele udlule kuyo. Ngisazokhuluma kabanzi ngalezi zinto ukuthi ziyingozi kangakanani, nokuthi kufanele kangakanani njengabazali silwe nazo, sibafundise abantwana bethu. Akukhulunywa nge-masturbation. Abantu abaningi they do masturbation. Uvele ukhethe nje intombi enhle, bese njalo uhlala ulala nayo ngengqondo. Noma nawe umuntu wesifazane uvele ukhethe insizwa nje enhle, usuhlala ulala nayo ngengqondo. Uzimpela ulale nayo, uzimpela wenze sengathi impela ulele nomuntu wesifazane, ukwenza ngengqondo. uNkulunkulu usuke kubona, uNkulunkulu uyacasuka. No person la okufanele ukuthi enze masturbation. No person la okufanele ukuthi ebuke i-pornography. No person la okufanele ukuthi ezithokozise ngama-toys. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi abayazi. Kona ngimtshela-ke ngoba ngelinye ilanga ngifunda. Emadolobheni kuney'ndawo ey'fike y'bekwe isithombe somuntu wesifazane, i-toys lomuntu wesifazane, ozothi uma ulithinta libe umuntu wesifazane ngempela, ulale nalo njengoba ulale nomuntu wesifazane, uzokhokha bese ulala naleyo toys. Nawe umuntu wesifazane uma ukhumbula indoda, uzoya kule ndawo ufike ufice indoda eyitoys, izofike ilale nawe njengoba usukulele nendoda. Ilento lento abazali ekhuluma ngayo, ilento engakhulunywa elokhuzeni emasofeni. Kunezono ezingathintwa, kodwa la ngoba sihamba noNkulunkulu kufanele siyithinte, ngoba izono lezi ezizithwala uthi-ke lo mprofethi, noma ugqoka akwabesilisa ungowesifazane, uqala into ongayazi. Khuluma umuntu oseMelika,
ungasho ukuthi uzizwa ukahle ngoba uvula iminyango yokuqala yokuguqula ubulili bakho. Kungekudala uzovela kuma-Instagram wenze njalo ngoba kuqala kanjalo. Ngoba uthena uYeshua phela usulele naye. Amen. Usulele naye. Isiprofeto sokuhlala unjalo ngobulili bakho uNkulunkulu wanginika sona ngo-2018 lapho uNkulunkulu engitshengisa khona imbobo encane uSathane angena ngayo kuwe igcine isinkulu. Ngithena lo ntombazana ngimthanda ngoba yonke into uyasho ukuthi into ethize uNkulunkulu ufike nini esho ngesikhathi. Amen. Uzogcina uba isitabane noma ushintshe ubulili bakho. Angazi noma kuyenzeka yini kuba yikho kokubili. Kodwa ngeke usaba nguye, ngeke usaba nguwe njengoba wawuzaliwe. Uyaqhubeka uCelestial uthi uma ubulokhu uzwa izwi lenkosi yeka ukuhloboka, yeka ukuphina. Uma ungumfelokazi noma uhlukanisile musa ukuhamba ulala namadoda. Kudala uzwa izwi likaNkulunkulu lithi libani ngcwele ngokuba mina Jehova ngingcwele. Kodwa uyaqhubeka ukumphikisa. Uyaqhubeka. Niyangizwa? Amen. Musa ukuhloboka. Uma ungakadanwa kufanele ube ungakaze ulale nomuntu wesifazane. Uma ungowesifazane ungakaze ulale nomuntu wesilisa. Umuntu unesibusiso sokulala nomuntu oshade naye kuphela. Isho njalo le ntombazana ithi akufanele nje ukuthi umuntu osabizwa ngethini ukuthi lo muntu usazi indaba yocansi. Ithini ngaphandle mawuthe uyithini wacelwa washada. Don't talk about ucansi. Don't look at anything ethinta ucansi. Ungabuka ama-pornography. Ungabuki ngisho ilwane. Ungabulaleli ngisho imikhuba ekhulunywa ngoba la ko Facebook kunemikhuba oze ugcina ukuhlanyisa inhlobo yokukhuluma. Kodwa iyatholakala lapho. Then batabami ngoba nani nama Facebook ubakwazi ukuthi uma uyikholwa ungayibuki khona ngoba izokudestroy iqede finish. Noma ngabe ngeyilwane ungayilaleli imikhuba. Uma uzwa umuntu ethi umkhuba uvela ukwedlula. Mina ngayifundisa into eyodwa. Uma ngithatha nje Facebook, uma ngabuki ey'ntshumayelweni zami, ngivula umusic ngoba umusic mningi kwi-Facebook. Umahhala noma usebenzisa idatha. Uma ngenjalo ngilalela lezi ntshumayelo zalenkosazana. Ngoba ngifuna ukuthi ngiqonde uNkulunkulu. Angifuni nje ukuthi ngithi njengoba kuthiwa angikhuluma indaba kaNkulunkulu kube nesono enginaso. Ongenana sikhambe ngingasazi kodwa hayi engisaziyo. Hayi engisaziyo. uNkulunkulu wathi ngitshele wena mhlobongi, ngiza lapha ukuze uzwe konke okukhulunywa ngalesi sono. Uzwe konke kusukela ekuqaleni ngokusiphatha okubi kocansi. Indlela enimdelela ngayo uNkulunkulu.
Le ntombazane noma ngakhulumanga lapha kodwa ikhuluma ngisho nokulala kunelwane. Ithena eAmerica kuzisikhathi lapha abantu asebezoshada khona nezilwane. Ngoba yonke into engamanyala uthatha ngokuthi inhle ngoba kubalwa noNkulunkulu. Kuyinhlamba uNkulunkulu ukusebenzisa kabi ithempeli lakho ukwanelisa izindanuko zakho ngalo. Amen. Kuyinhlamba uNkulunkulu ukusebenzisa kabi ithempeli lakho ukwanelisa izindanuko zakho ngalo. Wonke umzimba wakho usuka phezulu kuze kuyoshona phansi uyithempeli kaNkulunkulu. Uyithempeli lakho. Ngakho-ke akufanele ukuthi kube khona into ephambene nomthetho kaNkulunkulu oyenzayo ngethempeli lakho. Ngathi ngelinye ilanga ubokhomba ingqondo yakho uthi Nkosi iba seduze kwami ngenze ngingayicabangi into engizothi mangiyicabanga wena uphatheke kabi ngani. Ngingayilaleli into engizothi mangiyilalela uNkulunkulu aphatheke kabi ngani. Ngingayibuki into engizothi mangiyibuka uNkulunkulu engilahle ngokuyibuka. Ngingayikhulumi into ezothi ma iphuma emlomyeni wami uNkulunkulu ahlubuke ngami. Ngingayiphathi into engizothi mangiyiphathe noma ngiyigonile uNkulunkulu angibheke. Ngingayihambeli into ozothi mangiyihambela uNkulunkulu asuke kimi. Ubungale kunjalo abantwana basekhaya. Amen. Ubungale lo. Le ntombazane ikhuluma ngobungcwele. Lokhu bengithi ngiyaqala ukuzwa umuntu ongumKristu ekhuluma kanje. Ngakumana ngaza sekhuluma. Ubabelana ngokuphela wayenze ikhuluma lezinto kodwa nje ayisakhuluma. Sesiyesaba ukukhuluma into ozothi usucabanga ukuthi ukhuliwe uphelele kodwa uthola ukuthi uzothi uma uthi uyathandaza uNkulunkulu ukhulile. Uthi wenza ukuthi uNkulunkulu ayikho abantwana abasephakameni into emnandi njengokuphelela uNkulunkulu. Amen. Phelela uNkulunkulu. Ngisho uwedwa ungayenzi into eyisono ngoba asithi isono ongasenza uNkulunkulu engasiboni noma uwedwa. Musukuba enye inkosikazi kwafika ilokhoza indoda ekuphakameni yathi baba uma ngithi ngiyacela ukugana unkosikazi wami uyenqaba. Wathi baba hamba ngilezi waziyambile. Uthi baba ngizosibanibani ethi uma wena ecela ukuthi egane uyenqaba. Akawu baba impela ngeke. Wathi baba ingani wena ugana usibanibani ngaso sonke isikhathi ulala naye ebusuku uyamcabanga phezulu kwendoda yakho. True. Ungathi uma unendoda yakho ube nenye indoda oqhamuka nayo maye uthiwa wenzani uma uphelelwa ubuthongo uthiwa wenzani. Hayi akuyona iqwasha.
uzwazi ukhona igama elisetshenziswayo ukubluza, yes. Musa ukubluza ngumfazi womuntu, musa ukubluza ngendoda yomuntu, musa ukubluza ngengane yomuntu noma ingumfana noma ngentombazana. Ungabhuzi leyo nto leyo isono. Uma uphelele ubuthongo vuka uhlabelele, uvuke futhi. Ayikho into ongayiswela ukuyenza uma uphelele ubuthongo, uma ukholwe ngempela. Ungamnqolisi ithempeli lakho, umzimba wakho uyithempeli lakho, wonke kusuka ekhanda kuze kophuma onyaweni. Uma uyinsizwa zikhona ukuthi mina nginsizwa kaNkulunkulu, ngeke ngihambe ngibhadalale nje kuyo umuntu wesifazane, nginenkosikazi wami. Mina ngiyinkosikazi kaNkulunkulu, ngeke ngihambe ngihlangana nenye indoda, nginendoda yami. Uma ungenayo indoda, hlala kuJehova. Uma ufuna ukuya ezulwini kodwa. Amen. Kuyinhlamba ukubeka izwi likaNkulunkulu ngemva kwakho, futhi ucwile emvelweni yakho ephansi, noma ngabe ubuka izithombe zocansi, noma ngabe ukukhanukela abantu besifazane, noma ukukhanukela amadoda, noma ngabe ukuzijabulisa kwakho kwisigcila esiyimfihlo, njengokumasturbate nje nokuthatha iy'thombe lezi uyolala ney'thombe, noma ugqoka izikhindi zangaphansi zabantu besilisa kodwa ungowesifazane. Awuboni ukuthi lokhu okwenzayo kuyisinengiso soNkulunkulu? Yabona namhlanje izinto uma ubuka kuFacebook, awuyazi into enzeka lapha. Into enziwa abantu besifazane, angazi abantu besifazane, angazi ukuthi kanti abantu besifazane banjani. Ngendlela abenza ngayo ukuheha amadoda uyamangala ukuthi kwenze njani. Manje nasebefaka ingubo ey'veza izinqa, iveza izinqa, indaba yephenti akusayo nje into efihliwe, sebehamba amaphenti. Abanye balokhuza zonke ingubo manje seyidabela, kufanele abantu besilisa bebone ithanga, ababoni ukuthi bayiphoxa ngokwenza lokho. Ingababekho inkosazana ezayo, ingayiloko-ke nenze into ethandwa uNkulunkulu. Uma ungayibona le nkosazana engikhuluma ngayo iseMelika, kodwa it's so simple, so simple. Kodwa ngokwenza lokho usuvule umnyango wohambo lwakho lokushintsha ubulili. Uthi-ke uNkulunkulu, hlala ngokweqiniso ubulili bakho. Namhlanje sekuyesatshwa ukuthi sihlabe lento yobunqunu, sihlabe yonke lento yokushintsha ubulili. Sekuyesatshwa. Kodwa le ntombazane ise-Amerika bayayizonda, kodwa ithunywa nguNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi, phuma ebuhlokongeni, uyeke ukuqoma nokuqoma uma ushadile. Uma ucabanga ukuthi kunesilinganiso sakho bese kuba nesilinganiso sawo wonke umuntu, inkosi ingitshelile ukuthi suka kulowo cabanga. Ungazikhohlisi ukuthi uma wenza isono wena uNkulunkulu uyoxolela. Uma ungasuka esonweni sakho udelela izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu uzokushaya, ngoba uyadelela esonweni sakho.
baningi abantu abadelelayo esonweni sakhe, abenza izono ngenkani. Uthe uNkulunkulu angitshele nisuke kuleyo ndawo. Manje sengizwile inkosi engiyale ukuba nginitshele khona ithi, sukani kuleyo ndawo ngoba niyamphikisa ezonweni zenu. Sukani. Baba wakuza lokhu kukhulu. Akukho. Uma uzithoba, uma uvuma isono sakho, uvumela inyama yakho ukuba ibethele izinkanuko zakho. Uma uhlala endlini yakho bese ulinda kuze kusuke wonke amadimoni akwembethe, usufuna ukwazi izwi lenkosi. Izwi lenkosi lingela labo abafuna ukwazi okusengqondweni kaNkulunkulu. Uma wenza njalo uzobuya-ke ubuye kuNkulunkulu. Ngoba yonke impilo yakho kufanele uyibeke ngendlela ukuthi uNkulunkulu ngalento engiyenzayo uthini. Uyajabula yini? Ngamanye amazwi zibeke engqondweni kaNkulunkulu ngoba ayikho into eyenza uNkulunkulu engayiboni. Lokho kusho ukuthi uma uqhubeka naleyo mpilo awugcini nje ngokwenza lokho othe ubaba uyawushubuka umusa wakhe, yize ekunike isikhathi sokuba uphenduke. Njengoba ngikhuluma nje, ithi le nkosazana ithena uma nisifunda lezi zinto bese niniyeka, uNkulunkulu uzonithethela. Sukela nje namhlanje uma kukhona into kulezi zinto ozenzayo, kusukela namhlanje mhla ka-13 thatha isinqumo sokuthi ngeke ngiphinde ngiyenze leyo nto. Amen. uNkulunkulu uzokuthathela. Amen. Uzokuthathela. uJehova akaguquki, wayekwenzela abantu ku-Old Testament, wakwenza nakwi-New Testament, engakwenza namanje. Kufanele sibethembe uNkulunkulu. Sibonile thina lokho baba. Yathi uma ifika ingilosi ithi asigcine umthetho kaNkulunkulu, kwafika i-COVID-19, abantu bafa ngapha nangapha, yafika ingilosi yathi thathani imichilo yamasala niyifake okhalo njengoba umbona ngifakile. Yathi lo mchilo lena umele isivumelwane noma ilokhuza imele uphawu olwanikezwa abantwana bakwa-Israyeli mhla ingilosi izogubhisa amazibulo kaFaro. Uma nina lento ngeke akakho umuntu kini ozobulawa yi-COVID-19. Nangempela i-COVID-19 iyaqala ngo-2019 yaze yaphela ngo-2022. Akhona oyedwa umuntu lapha owafa. Ngisho yathi sicelele ngisho imindeni yethu, akakho umuntu wemindeni yethu owafa. So lo ntombazana iqinisile mayithi uNkulunkulu wakwenza ku-Old Testament wakwenza nakwi-New Testament. Namanje uma uwazi ukuthi uNkulunkulu akaguquki, nakuwe namanje uzokwenza. Lo mprofetikazi ubuye wakhuluma kabanzi ngabaprofeti bamanga. Wakhuluma ngo-TB Joshua ukuthi wayethwele enemikhuba eminingi owayeyifihlile. Wathi uNkulunkulu uzoyiveza obala futhi uzombulala. Nempela konke owakuprofeta ngo-TB Joshua kwenze le nto ayikhuluma le ntombazana esekhona u-TB Joshua. Lo mprofeti wabuye wakhuluma nango-TD Jakes. Obani bamazi u-TD Jakes? Ukuthi ungumkhohlisi.
konke lokhu othi uyikho kungamanga ungungqingili wathi uNkulunkulu uzomveza bese usiyambulala. Manje sekunabantu abaningi abachaza imikhuba kaTT Jakes ebingasekho. Baningi uma ufunda neFacebook ukhuluma ngoTT Jakes. Uthukuthela lapho kuze ukuthi urich. Uyo yonke into akanali ibhanoyi mhlawumbe nawo namagama. Unali ibhanoyi. Very rich but he's a liar. Wathi uNkulunkulu tshela abantu emhlabeni ukuthi lo TT Jakes abathi umprofeti isigebengu. Hayi sinani. Sebaqhamuka manje abantu besifazane namalokhuza ulala ngisho nabantu besilisa. Abanye badlula. Manje uphelile finish kodwa kwaqala le ntombazane kusho ukuthi uNkulunkulu unje wena. Lo mprofeti wagxilana kwaprofeti bamanga abalapha eSouth Africa. USA ukhuluma ngabaprofeti abako-Kenya, ekhuluma ngabase-Uganda, ekhuluma ngabase-Nigeria, ekhuluma ngabalapha eSouth Africa. Noma engababizi ngamagama. Uthi-ke lo mprofeti wase-America kunabaprofeti bamanga abase-South Africa abakhonzwa njengoNkulunkulu. Kulo mprofeti uthi la eSouth Africa kunabafundisi kunabapastors abakhonzwa njengoNkulunkulu. Nanka amazwi akhe nalaba profeti. Ayikho into ecasula uNkulunkulu njengokubona uya enkonzweni ukuyokhonza umfundisi. Kwembuliwe kini ukuthi abefundisi base-South Africa basebenzisana namandla enkanyaba. Kulabo abafundisi ungathola ngempela okwenziwa ngoDraco uma ufunda kwiSambulo 12. uDraco ungumbusi oqinile futhi oyinsimbi unguSathane. Ngabona lobu bukhosi bumisiwe emoyeni. iSouth Africa ilawulwa nguDraco isifundazwe sonke. uNkulunkulu wathi angitshele iNingizimu Afrika ukuthi ukukhonza kwakho kuyisinengiso kuJehova. uDraco ulawula iNingizimu Afrika. Amasonto eNingizimu Afrika angcolile. Akhonza izithixo bekwazi kahle lokho. Uthi uJehova kuphakathi kokuthi bakhonze abafundisi abagijima beya ngapha nangapha befuna isiprofeto. iNingizimu Afrika iphakathi komprofeti wamanga umqedazwe. Okubalulekile ukuthi laba abafundisi bakhiqiza izimangaliso zamanga. Ithi inkosi lamadoda anobudlelwane nombusi wasolwandle bathatha amandla kumamemesi ngaphansi kolwandle, baphinde bathathe amandla kuma-dragons angaphansi kolwandle. Abafundisi ngabona izikhulu zamamemesi kanye nodrago ngaphansi kwamanzi. Laba abafundisi bahamba bayongena esivumelwaneni sobudimoni nalezi zidalwa. Indoda izofuna amandla, ingcebo, ithonya, imali, mhlawumbe ihehe
intombazana enhle ukuba imgane ukuze ayisebenzise enkonzweni yakhe. Akhuluma mina khuluma ntombazana yase-America. Ayikazi izifile eSouth Africa. Kodwa uthi le nto yayintshengiswa nguNkulunkulu. Ngesikhathi esifishane le ndoda izoqala ukuheha abalandeli abaningi. Amazwi omlomo ale ndoda azobe egcwele ukuyeka okungcolile. Yilokho kwaziwa ngokuthi ngamandla okuyeka. Kothi konke akushoyo, ngisho noma emi epulpit ethi ngithenge amanzi endlini yami namuhla, ngahamba ngenza ukudla kwami, ibandla liyoqhuma indumiso nokuhlala. Kube sengathi lo mfundisi ubefunda incwadi kaHabakukhi eyichaza ngokuyinemba okunganasici. Ngoba laba bantu abazi lutho ngezwi. Ile nto bazama noma ngathi umfundisi nje hayi ekuseni ngidla amaqanda. Bawuvela abantu bethi amen umelo. Ethenge umuntu ngivuka ekuseni ngadla amaqanda nomngane. Uyingcwele ngoba basaphile emakhaya. Nizozwa ukuthi le nkosazana ithini. Yonke into le ndoda ebatshela yona iba liqiniso, ibe yizwi lenkosi. Ekudingayo le ndoda ukuphonsa imibhalo emithathu noma emihlanu bevele besangane amakhaya bebanga umsindo. Bethi shumayela, shumayela. Lena ifilimu uNkulunkulu obengibonisa yona izolo ebusuku. Umuntu njena ethi ekuseni ngidla amaqanda nenkosikazi, amen uyingcwela. Akho nje ukukholo uyikhulumile la. Ngoba abazi lutho uNkulunkulu sekuhuye. Kodwa iqiniso ukuthi bayema ngamafutha abawagcobe emzimbeni yabo atholakala kule mimithi. Lo mfundisi lona uyakwazi ukuthi lonke ibandla labo lakhe elenzise into abazothi mabeyenza bonke bevele besana namakhaya. Bonke sebegcobe le mimithi ngendlela ethize. Kufanele uthole amanzi akhethekile uma wenza lesi sivumelwano nemimithi noma nedrug. uNkulunkulu ukhulumile kimi ngalezi zinto. uNkulunkulu ubelokhu ekhuluma nami engichazela ngalezi zinto ekade ngizisho lapha nalapha. Amen. Ekuqaleni ngithe ngiyajabula ukuthola ukuthi nasebuKristwini kukhona abaprofeti bakaJehova abakuchithayo ukuthi asaphili ngaphansi komthetho kaJehova. Abathi uNkulunkulu akashintshi, okusho izolo usakusho nanamuhla, uyobe ekusho nakusasa. Lokhu kukhuluma kunjena akazi kube khona emakristu, kusho ukuthi uNkulunkulu usephakathi kwethu. Ngoba lo ntombazana umuntu omnyama. Ngiyafisa ukugcizelela kulokhu okushiwo nguCelestial. Inkinga yocansi oluyisinengiso uNkulunkulu. Ucansi olubusekile ubulala nomngakho nenkosikazi elala nomyeni wayo kuphela. Uthi uCelestial
wathi uNkulunkulu kuye umntwana osabizwa ngokuthi ama-teens akabhekekile ukuzihlanganisa nocansi noma ngandlelane. Ngokubuka, ngokulufunda, ngokulenza, nothing. Makuthiwa uyinkosazana, ibe inkosazana ngempela, ube ngcwele. Ungathi useyithini ube usukhuluma ngendaba yocansi, ukhuluma ngamadoda. Khona izinto ey'khulunyelwe inkosazana, ngoba engey'khuluma. La eSouth Africa. Abantwana bengazibuki izithombe zocansi ezigcwele kuma-cellphones noma ngabe ziqhanukiswa ndlelani, ngoba zibekelwe ukubhubhisa isizwe. Zonke lezi iy'thombe ngeke ubona bekhuluma ngendaba yokukholwa lapha, abakhuluma ngalelo cansi benzela ukuthi iphele indaba yakho. Ngisho izilwane ungazibuki zenza engakubiza ngokuthi ucansi, ngoba kufakwa iy'lwane, kufakwa ini, kubhujiswa iy'ngane zethu. Noma sekukhulunywa noma kuvezwa umkhuba noma ngowanihloboni ungawubuki, ngoba ukubuka lokhu kubuka kwesinengi soNkulunkulu. Niyezwa bantwana? Ukuba kuyangani ngabe abantwana ababasebenzisa o-TikTok, ngoba u-90% owufunda lapho akwakho lutho. Unalokho unenhloso yokucekela phansi abantwana bethu. Le ntombazana iyakhuluma isimangaliso yathi kunabantwana abathi bengamathodla besaqala ukuhamba bebonakala sebenza ucansi. Ithi abantu bese bewathatha beza kuma-psychologist. Ithi ke le ntombazana, no, this has got nothing to do with ama-psychologist. Usathane, umoya kaSathane ungena kumntwana ngisho engakanani. Hayi ukuthi it has anything to do with psychologist. Kodwa uSathane ungena ngisho kumntwana ngisho engakanani. Eyithodla engakazi lutho kodwa besazi ngocansi. Njengoba ngishilo, mina ngayifundiswa ukuthi ngaphandle ukuthi ngilalele music. Now hayi yonke music yokukholwa. Angithathi yonke okhuzani laba. Ngithatha umusic wokukholwa kuphela ngulalela. Ngeke uze uqede mningana. Over 1 million. Manga ulokuza umusic ngilalele intshumayelo. Mangibona ukuthi lezi zinto ezibhedayo njengalezi zinto ezibona ebuhleni zokusina okwesinengiso ngiyabedlulisa. Angifuni ukuze ngihluthe ngicabanga ngakho. Anginaso isikhathi sengqondo ecabanga into ebhedayo. Akumangazi okusho uNkulunkulu ngalaba prophet base-South Africa. Baningi o-TB Joshua abasazofika. Ngoba akuseyiyo imfihlo ukuthi sinabantu abaningi esebethole ukuthi indlela elula yokusicebisa ukuthwalela ubufundisi. Uthi-ke uNkulunkulu amazwi omlomo alendoda azobe egcwele ukuyenga okungcolile. Yilokhu okwaziwa ngokuthi ngamandla okuyenga. Uhamba uyothwalela amandla okuyenga ukuthi noma ukhulumani kubantu bevele besanda nje. Kothi konke akushoyo ngisho noma epulpit ethi ngithenge amanzi endlini yami namuhla ngahamba ngenza ukudla kwami. Lokho khuluma nje. Ibanga liyoqhuma indumiso ngokuhlala. Kube sengathi lo mfundisi ubefunda incwadi kaHabakukhi
noma incwadi kaHagayi. Ungathi intombazane ihlala la eSouth Africa. And it is specifically South Africa. Futhi eyichaza ngokuyinemba okungasinasici ngoba laba abantu abalazi izwi likaNkulunkulu. Abalazi. Khona abantu abakholiwe nje abangazi lutho ngendaba kaNkulunkulu. Lutho. Makuthiwa lutho. Abayifundi imibhalo ukuze babone ukuthi le ndoda ibatshela iqiniso yini. Okudingwa ngumfundisi ukuphonsa imibhalo emithathu noma emihlanu bese bevele behlanye abantu abalandelayo bethi shumayela amen. Ngokusobala uNkulunkulu wayembonisa iqiniso lomprofeti. Ukubona abalandeli bomfundisi beduma ngo-amen uyingcwele noma umfundisi engasho lutho lokukholwa. Lokho sibuka imihla namalanga nasebandleni lakithi lamaNazaretha. Angisho ukuthi kunjalo kodwa siyakubona kwenzeka. Omunye umholi wathi eShumayela enkonzweni wathi kumaNazaretha uma uyinsizwa kufanele ukwazi ukweshela. Uqondo ngoba ubuya ebhenkini okusho ukugana ngokwenqubo yenkonzo kunguNkosi ungisize. Yazi njalo umholi wathi kufanele amanazareth eqondo ufunda ukushela ngoba uma uvele uya ebhentsini nocela intombi lokho ukukholwa kusho ukuthi ukwenza lokho ungakwazi ukweshela. Kusho umholi athi namanazareth amen ngcwele besho leyo. So lento eshoyo lenkosazana naselokhu it is exactly as it is. Angifuna ukukhuluma kakhulu. Okungithokozise kakhulu ukubona amaKristu ukuba nomprofeti ofundisa ngomthetho kaJehova njengoba wawushiya uMose. Angilabazi ukuthi njengoba le nkosazana ichaza ihamba nalo uNkulunkulu wabantwana bakwaIsrael nogcine efika noShembe lapha eMzantsi Afrika. uNkulunkulu wayekhuluma nabantwana bakwaIsrael ngabaprofeti ebafundisa yonke indlela efanele yokumkhonza. Manje eAmerika usehlele kule nkosazana. Iyangijabulisa lento futhi ngiyafisa ukuthi ngiyibone le nkosazana. Ngiyafisa ukuthi le ntshumayelo i-translate into English. Ngoba ayikho into esicabanise namaKristu ngaphandle kokuthi bephike uNkulunkulu oJehova ngezenzo. Ma ngabe amaKristu nayo ezokhuluma njengale nkosa yini engathi mangiya kule nkosazana inhlamba. Ngoba ikhuluma ngale ntshumayelo esifike sayifundiswa ingelosi. Ngofa ngingenani
Oh.